Right. Masuku mfowethu. Ake sikhulume mfowethu uthini ngodaba lokuphuma komuntu phakathi kwekhaya efikile noma edlula nje ngendlela bese ephuma engadlile. Ungaphawula uthini mhlambe kulesi sihloko sokuphuma komuntu ekhaya engadlile? Lokho nguthatha njengokuthi kuyichilo kuyihlazo elikhulu lokho. Ngoba uma usuke uphakela umuntu ekhaya usuke ungaphakeli yena umuntu kahle kahle usuke uphakela nabantu abangasekho ngoba ngesikhathi kungena umuntu ekhaya ziyajabula idala ukuthi umuzi wethu uyaphila. Umuzi wethu uthandwa ngabantu. Lo muntu osumganile bayajabula abafowenu abanye bayajabula namakhehla lawo asuke edlula ukuthi cha umfowandlovu kahle kahle ugane umfazi wakhe umfazi futhi ke lapho ke kuze kuyofika kuhlehle kuze kuyofika emuva la uvela khona ukuthi basibani bani sekushiwo isibongo samakoti bafundisa ingane yabo ifundisekile umakoti ufundisekile ngoba uyakwazi ukuphatha ikhaya akupheleli lapho kusho ukuthi nendoda uyakwazi ukuyiphatha Ukwazi ukuyiphakela ukudla konke lokho kwandisa nezibusiso nakuba koti nezihlahla ngathi ephakela nje abantu ekhaya bethi makoti inkosi ikubusise okanye nalo othi inkosi ikubusise ubeyidlulela ngendlela indoda yakho lapho ikhona isebenza khona umsebenzi angeke uzuyiphelele awupheli umsebenzi ngenxa lezi ubusiso lezimanje seyiso ezenzeka kulokuzana umntwana noma futhi eletha ukudla kuyaphoqa ukuthi aguqe noma thiwa wena awukho noma umuntu omthela ukudla akeke endlini kufanele aguqe umakoti aguqe ngedolo phansi ngoba ngakhathi ukudla ukuphaka nje uphethe ngesandla ngetray uza nakho already laba abantu abangasekho sebehambisana nawe fanele uguqe lapha yana ngisho umuntu engekho uguqe ubeke ukudla noma futhi upheka fanele mawuba nophile fanele uede sonke isikhathi kube nophisi oedayo ngisho ebusuku ngoba kuthiwa ukudla aqedwe ekhaya aqedwe ebhodweni ukudla awushayi nje uvale awushaya uvale nje ebusuku awushayi uvale mangabe uphakela abantu bekhaya isidlo sasebusuku ngoba sekungafika isihlobo sala ekhaya kusefanele ukuthi sidle sengafika umuntu ohamba la ohlweleyo kufanele ukuthi adle manje wena masushaya wavala ukudla sefanele manje uvuke ebusuku uyophekela umuntu ebusuku yikho konke lokho okusuke kubalekile xosha ibusiso ke futhi manje ibusiso ngoba abantu abadala into abayishoyo basuke bazo imbangela yayo ukuthi ihamba ifikephi